Sathabile weather Blue Clinic yamadoda etholakala eThekwini. I-Blue Clinic iclinic lapho sisebenzisana khona nabantu besilisa abanenkinga ezithile zasocansini, sisizana nabo ukuthi bekwazi ukuphindela empilweni esondelele kunormal as possible makuza kwezocansi. Ngiphinde ngibe sokhosini FM ninsizwa kaMshengu Dr. Love njalo ngoLwesibili kusukela ngo-1 kuya ku-2 ezintathakusa. Ngibhala no-page 9 welanga langesonto la sidingida khona iy'nkinga abantu besilisa ababhekene nazo, siqinisa kakhulu ey'nkingeni zasekamereni. Namhlanje asike sixoxisane nge-erectile dysfunction. Abesilisa abaningi baqonda kahle ukuthi sikhuluma ngani masikhuluma erectile dysfunction ngoba ke babhekana nesimo esinjalo esikhathini esithile. Akusho ukuthi mawubhekene nale nkinga kakodwa esikhathini eside usune-erectile dysfunction. Kodwa mase ubone seqala ukwenzeka kaningi sekuyakuphazamisa ekwenzeni inkonzo yocansi noma seqala ukukulimaza confidence yakho uma kwenza inkonzo yocansi, yebo cabanga ngenzeka ukuthi usune-erectile dysfunction. Ingaba umbono omuhle ukusukuma uzama ukuthola usizo kungaze kuhambe kakhulu. Iyini-ke i-erectile dysfunction? I-erectile dysfunction iqonda ukuthi unenkinga yokuqala ukusukuma induku. Kwabanye iyakwazi ukuqala i-erection kodwa uhluleke ukuyibamba kuze kufike ekugcineni la ufika khona kuvuthwandaba ku-ejaculation. Makwenzeka isimo esinjalo ukuthi uqala kahle kodwa lapho usuqala ukuya enkonzweni kuthambe phakathi nendawo ungabusakwazi ukufika kuvuthwandaba, yebo nawe kungenzeka ukuthi une-erectile dysfunction. Yenziwa yini le-ke i-erectile dysfunction? Siyazi ukuthi ikwazi ukwenziwa izifo ey'thile, ikwazi ukwenziwa amaphilisi athile, futhi iyakwazi ukuthi yenziwe ukuthi kunocindezeleko okuthile obhekene nakho. Asiqaleni ngezifo. Siyazi ukuthi izifo njengoshukela ngekho ngayazi-ke leyo ukuthi ushukela ongakhontroliwe uyakwazi ukuthi ukufikise ku-erectile dysfunction. Akupheli ngoshukela kuphela. Siyazi ukuthi izifo njenge-blood pressure ephakeme, siyazi ukuthi futhi no-cholesterol ophakeme ungakunika inkinga enjalo. Mase kuthi nezifo ey'thile zomthambo noma zenhliziyo zingakunika into enjalo ngoba phela khumbula ukuthi i-erection yenziwa kanjani. I-erection yenziwa ngokuthi ibhaluni nje legazi ngoba kuvuleka imithambo engena igazi, kuvaleka imithambo lona ephuma igazi, kungena igazi eliningi lingakwazi ukuphuma ngoba kuvalekile. Mase uthola lokho kuqina sokwenza ukuthi kucace ukuthi makunenkinga yemithambo ungayibona une-erectile dysfunction ngokufanayo. Kanti futhi amaphilisi athile, makunamaphilisi ashukela, awe-BP, awe-depression nezinye izifo, othi mawuke wabona ukuthi ngiqala ukudla lamaphilisi ngasengiba nenkinga ekamereni, sonke isikhathi ungakhohlwa ukubikela udokotela wakho lokho ngoba kungakusi udokotela wakho, sister wakho noma ubani othola i-treatment yakho kuyena, ngoba ngesinye isikhathi kungenzeka ukuthi kunephilisi elithile elenza leyo nkinga. Kodwa ngokuvamile akujwayele ukuthi kube iphilisi, kujwayele ukuthi kube isifo kodwa namaphilisi engakwenza singakuthathi kancane lokho. Uma ubona ukuthi unenkinga ethile usola amaphilisi ungazibi, kungenzeka ukuthi uwona ngempela. Kanti futhi ngesinye isikhathi siyazi ama-relationship makwenzeka into ey'thile, kwangaba nokubona ngeso elilodwa, kwaba nokuhilizisana okuthile, kwakhulunywa kabi ngezitho zangasese ngendlela okwenziwa ngalo ucansi, kwaphunyelwa ngaphandle kwe-relationship, izinto ey'njalo siyazi ukuthi nazo ziyakwazi ukwenza erectile dysfunction. Yini ongayenza-ke ukuyivikela ekutheni ungayitholi i-erectile dysfunction? Ungaqala sidle kahle. Indlela esidla ngayo, yabona le ndlela mhlawumbe ekutshela ukuthi ukuvikela izifo zenhliziyo, asiyeke amafutha, sidle ama-fruit nama-veg, sidle kancane kaningi, asi-exercise, yonke leyo nto kubaluleke ngendlela efanayo ngoba siyazi ukuthi i-erection ifuna isebenzisa imithambo. So izinto ey'vikela inhliziyo ziyayivikela ne-erection. Sinciphise ukubhema, yeka ukubhema actually. Ugwayi mubi kakhulu ey'nkonzo zasekamereni. Siyazi abesilisa abaningi ababhemayo banazo inkinga zasekamereni ngenxa yokuthi iyalimaza kakhulu ukubhema ekelwane ekamereni. Nyakazisa umzimba, idla ngendlela efanele, kodwa kubaluleke kakhulu kunakho konke lapho usuyibona ukuthi inkinga zasekamereni ziyaqala, ubone ukuthi kunokuthile okwenzakalayo, sukuma uye endaweni efanelekile yokuthola usizo ngendaba yenkinga zasekamereni ngoba uma singakwenzi lokho ngasilimaza kakhulu. Ngiyabonga ukuthi silalele kwaZomalala. I think ikusasa soqala sikhulume ngey'ndlela esingagreyida ngayo zonke lezi y'nkinga nokuthi singabhekana kanjani nazo, but sohamba kancane ngaphambi kokuthi sifike ey'ndaweni ezimnandi zokuthi lapho izinto y'hamba kahle senza njani ukuthi zihlale y'hamba kahle.